Iqalile yagqilaza ke lento manje. Uzobona abantu nje la epassage yazi ngeke nje uzohamba ukhululeke nje ungaboni umuntu la epassage. Yabona nje indaba lentombazana kade ngidlisa mhlawumbe usikhotheni la kade ifoni yami. Aze manje inkonzo ngasekhaya. Hayi ngizenza intombazana. Umjita noma So atsami. Sho, atsami. Uyini kahle kahle wena? Ngi-ANC. Kabani mina. Angibuzi kanjalo. Ngibuza ukuthi umfana yini noma uyintombazana. Ngiyibona ngokubili. Uyamangazi. Ethi ngifuna ungikhiphele etheni le uthusi nenhlathu leya la phezulu mfethu uyazi. Angeke ngikwazi ukukhiphela ingane yasekhaya. Usinenhlathu phela wasekhaya. Yini lekhala la ku futhi ngaze ngalo manje ngifuna ngibambe inkunzi nje mina. Nafethi ngifuna ungikhiphele. Afethi buya ngifuna ungikhiphele etheke nangoba sifuna ukubamba inkunzi. Hey. Oh shit yeah.